Ngiliphe nje ulwazi oluncane ngokuthi mina ulwazi engiphathele lona luqhamukapi. Mina ulwazi engiphathele lona nokwelapha na yonke into ngifunde emahlathini eTopia. iTopia ke mufika kuyona phakathi ihlukaniswe kathathu. Khona indawo ebizwa kuthiwa isemhlabeni la kuhlala khona abantu abafana nalabo abaphila lempilo le. Uhambe kube khona indawo yesibili kuthiwa khona iSegedam Monastery la kuhlala khona amadoda odwa nabafazi behlala bodwa. Lapho kufika amadoda odwa hlala emahlathini kude nabantu. Hamba insuku embili noma intathu uzufike khona. Uhamba ngokusuku elala ehlathini phinde uhamba la ehlathini uzufike lamadoda. Uma usuka kulamadoda lawa ke uzothola abantu bokugcina abahlala emgodini bona abahlala ngisho endlini. Abangangeni sidale endlini abagqoka izikhumba. Labo bantu ngibona uzothola bona ukwazi. Labantu babuya kanje nayo. Lolu hlobo labantu lona abantu kunolwazi ngeTopia engibuya kulo mina. Ukuze ufike la uzohamba uthi umfula enengwenya nemvubu. Ukuze ufike la uzovule emahlathini ilwana ivalelwe ezulu. Khona imfene, khona yonke inhlobo ama-tiger, impisi, uvula kuzo zonke lezi zilwane. Le impilo eTopia ufuna ube nendoda, ube indoda, ube nesibindi. Uzohamba emahlathini uthola abantu abazingelayo ungakwazi ukukhuluma nabo, ungazi language ngeke ukwazi ukukhuluma uzoba nenkinga. Ingakho ufuna uqala ukujima, uqala uhlale kulabantu baseqaleni ufunde language ukuze ukwazi ukuhamba, musu uhamba ukwazi ukugibela zonke lezi indawo, ukwazi ukuyofika phambili lapho kuyiwa khona. Uzogibela ngentambo kwezinye indawo. Lawa ke ama-library okuqala emhlabeni makuthi ama-library noma ngewona oqala sengisho ke kulesi sikhathi sesibili. Umana ama-library ke lawa masikhuluma ama-library la kutholakala khona ulwazi emahlathini akufikwa kalula. Zonke lezi indawo ijulile mina ngibuya kuzo. iTopia phakathi yonke inama-island awu-7. Mangikhuluma nge-island ngikhuluma ngendawo ukuthi isiqhingi ngesizulu ukuthi izungizwa ngamanzi uphuma khona uphuma ngesikebhe umphumela kwenye indawo ayikho enye indlela. Indawo usungasuka la eThekwini usuke ufike eMlazi uhamba ngamanzi. Indawo enjalo ngihambe kuzo. Mina ngibuya khona ngiyonifunela ulwazi. Ngafunda nokwelapha ngahlala nabantu abafundisi abafunda kodwa bona hayi labafundisi enibazi abahlala emahlathini abafunda ngamakhambi. Nazi nencwadi ngiyayibona. Le ncwadi ebhalwe kanje ibhalwe ukuthi Metsafefewes. Ukuthi Metsafefewes kusho ukuthi incwadi yokwelapha. Umfundisi lo ombonayo lapho engafunda kubo mina izinto. Njoba ngithi ngiphathele ulwazi olujulile. Ngufakazi wamagwazela mina umhlaba ngihambela uqala khona lugcina khona. Izinto ezifana nalezi zonke ngibuya kuzo. Ngiyabonga.